Awarded 3 honorary doctorates by 3 universities, Walter Sisulu University, Forte, and Nelson Mandela University, of which I'm very proud. uJustice Mandisa Maya utshele isigcawu besimphosa imibuzo ukuthi simfanele lesikhundla wabalula nezathu zalokho. During my tenure as leader of the SCA, I've been awarded, as I mentioned earlier, 3 honorary doctorates by 3 different universities, and I was installed as Chancellor of a 4th one. Almost all the South African deans of law formally nominated me to be Chief Justice of South Africa. Ubesenikwa ithuba lokuthi achaze kabanzi ukuthi ngempela yini umsebenzi wenhloko yamajaji kulelizwe, waphendula kanje. The Chief Justice is responsible for the administration of the Apex Court and exercises final authority over the functioning and management of all courts in terms mainly of Section 165(6) of the Constitution and Section 8(2) of the Superior Courts Act. Now, these duties entail, among others, oversight of all the courts, the Office of the Chief Justice, which is a national department, chairing judicial institutions such as this body, and the South African Judicial Institute of Education. Ujagloni iqiniso ukuthi izoguqa ngamadolo inkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala eBloemfontein uma ngabe yena esuswa kulesikhundla enziwa inhloko yamajaji. Uthi enye izinkinga azibona zikhona ukuthi amajaji akulelizwe awahlangani abhunge ngengqinamba ezikhona ezinkantolo. South African judges have not had a meeting under one roof to jointly discuss the state of the judiciary, its challenges and needs since 2009, and yet so much has happened within the institution and the world around it. uJustice Mandisa Lindelwa Mogoeng Maya wazalelwa eSt Cuthbert kuTsolo ngomhla zingama-20 kuNdasa ngonyaka we-1964 kanti wathola iziqu zemfundo yakhe ephakeme University of Transkei, manje sebizwa ngeWalter Sisulu. Ngo-1986 wathola iziqu eLLB University of Natal eThekwini. Ngo-1988 wabesethola umfundaze wokuyofunda eDuke University eCalifornia eMelika, nalapho enza khona izifundo zakhe zeMasters of Law ebizwa nge-LLM. Ngo-2019 iWalter Sisulu University yamhlonipha ngeziqu iDoctor of Laws, iLLD, kanti iNelson Mandela University nayo yenza okufanayo yamgigqabeza nge-LLD ngo-2018. Njengamanje uJustice Maya umengameli wenkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala eBloemfontein. Kuwona wonke lamajaji asembangweni okwengamela amajaji akulelizwe asephelele, uMaya nguyena omncane kunawo wonke. Kanti futhi ke nguyena yedwa umuntu wesifazane njengoba abanye abathathu abanganabo kuabantu besilisa. NgiuCalvin Dludla, wezindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli.